Alikho elishonele ngenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Umongameli uhloniphe amasosha akuleli. Abenkatha bazofaka amaqembu aphikisayo enkantolo. Kanti ke unyazi linike abasemgungundlovu ithemba. Nina besiguqa sikandaba esizifulele ngamahlava endanda kusuka siyakwamukela ezindabeni zanamhlanje zifundwa ke ngusiyabonga wakwaduma sanibona. Umongameli wezwe uMnumzane Noramaphosa usencome amagalelo amasosha akuleli awakhombisa zonke izinsuku ngokuvikela ephindelethe uzinzo eNingizimu Afrika. uRamaphosa uthi amasosha aphindeke akhombisa ubuqhawe ngekathi ke ebambe elikhulu iqhaza ukwelekelela umnyango wezempilo ngesikhathi ke izwe likhungethwe ke iCovid-19. Umongameli ke usho kanje ngenkathi kubungazwa usuku lwamasosha kanye nalawo abhubhe ebheke empini mhla zingama-21 kunyaka u1917. Umcimbi ke wokubunga kwamasosha ubuqhubeka ke enkabeni yedolobha iRichards Bay. Umengameli wakuleli uMnumzane Noramaphosa uchome amasosha kuleli uphaphe lwegwalagwala ngeqhaza libamba ukuvikela iNingizimu Afrika. As we mark this day, we appreciate that our armed forces are continuing the pursuit of the ideal for which their departed predecessors lived for. They have picked up the spears of our fallen heroes and heroines and continue the effort to give our people lasting peace, security and stability. As the Commander-in-Chief, I commend the good work you are all doing as men and women in the uniform of our country. As we gather to honor the serving members of our armed forces, those who have served in the past and those who have fallen over the years, we are reminded that we stand on the shoulders of patriots such as Reverend Isaac Wokoks Joba, who, when confronted with the death aboard the SS Mendi, led his countrymen in song, even as death was descending upon them. uRamaphosa uphinde wancoma umsebenzi wamasosha abhekelele ezempilo ngamagalelo awo ngenkathi esebenzisana nomnyango wezempilo ngesikhathi se-COVID-19. We commend the exemplary selflessness, self-sacrifice and patriotism of our armed forces who, even in the face of great danger, always put the interests of the country first. We called on the South African National Defence Force during the initial phases of COVID-19. It was a vital part of our response to the pandemic through Operation Notlela. This included the work of the South African Military Health Service, which provided support to our public health response to COVID-19. It is therefore wonderful to witness the launch of Project Away to coincide with this year's Armed Forces Day. Through Project Away the South African National Defence Force is working with government departments to provide access to healthcare and other social services in communities in KwaZulu-Natal that are remote and marginalized. Okhulumela amasosha amanzi phecelezi South African Navy uthi-ke nakuba isizinda sabo sesizosuswa eThekwini silethwe eRichards Bay, kepha iTheku lisazoqhubeka liqashwe ngendlela efanayo. Engizokusho nje ukuthi nakhona iRichards Bay ibalekile ukuthi sivule khona ibase yethu ngoba indawo vele esiya kuyona kwakuyayo iNavy iNaval Island ekhona la kwi-City of Mhlathuze. Kodwa ke kusenako imbiko ukuthi vele sizoqhubeka sishiye istation eThekwini. Inkinga ukuthi nje Salisbury Island vele leyo ndawo bese kunama discussions amaningi okusho ukuthi
leya ndawo ayisekho kahle suitable ukuthi singagcina khona istation ngaphakathi. Njengoba simuva sisho ukuthi iTheku sesolishiya lingagadekile. Lizobe lisaqhubekile ligadekile ngawo umbutho wasemanzini, kodwa ngoba phela ke lizobe lisekuthu noma ngayini evelayo sisenayo ibase eSammonstown, sizobe sinayo futhi eRichards Bay. So iTheku linaphakathi nendawo futhi yonke into eza eSouth Africa either from east or west izokwazi ukuthi protecteke if usimuvela ngakhona eRichards Bay. Uqhubanga ngokuthi umbutho wamasosha uyaqinisekisa ukuthi uhlomlisa abantu balapho usuke uzinze khona kwezomnotho. So esizama ukwenza uma sifika kuleyo ndawo ukuthi yonke into ezosetshenziswa amasotsha sizama ukuthi siyisose khona ngaphakathi kuleyo ndawo, kuleyo either kuleyo province or kuleyo city, wonke ama resources kube ukuthi ke ezinye indawo zifike zingabi nayo yonke into esidingayo. Kodwa njengoba besinawo nje almost plus 8,000 yama-soldier ade khona la, singasho ukuthi ukuze siwasupporte, ukuze sikwazi ukuthi aphile kahle nanokuthi sikwazi uku-execute le event siyenze kahle iphumelele, yonke into esidingayo besetshenziswa amasotsha besithi sibooster wona umnotho wakuleyo ndawo. Umajor Sizakele Maluphe ongumxhumanisi embuthweni wamasosha ukhuthaze intsha besifazane ukuthi ingene embuthweni wamasosha. So siyayiqhenya kakhulu ngalolu suku lwe-Armed Forces celebration eyenzeka minyaka yonke ngomhla ka-21 kuFebruary wonke unyaka nonyaka siya celebrate lolu suku. Kuhle kanjani umuntu wesifazane angene futhi ayithembe ngoba le ubusotsha lobu bukupha nje nalento owawungenayo. Mina ngakhula ngumntwana owiki, I think nomama wayengacabanga ukuthi ngase ngigcine ngilana, wethe mntanami wena umntwana nje owiki mhlawumbe ngathi uyisebenzele officeini, kepha nami ngakwazi ukuthi ngiqine masenza wonke nama training ngoba siyatrainwa, siyafundiswa uqine ngempela, uthi brace yourself up, ubone ukuthi kumele uqhubeke phambili, otherwise uyasikhethela ukuthi ufuna ukuba omfeke noma ufuna ukuba oqinile. So kuba isimo nje sikanjalo. So ngiyayikhuthaza abantwana amantombazane, kuhle kakhulu ubona intombazane imi kahle, iphethe kahle futhi sembuthweni. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kumqondisi Myeni ngise-Richards Bay. Ubuholi be-IFP eZululand seveza ukuthi ke buzolifaka enkantolo udaba lomhlangano obubanjwe namuhla wokukhetha ke umeya omusha okugcineke kungena umeya weNFP. Lokhu kuza emva kokuthi izolo kuhlehle umhlangano ogcine uphazamiseka ngenxa yokuthi amalungu e-IFP athi bungekho emthethweni ngoba ubizwa ngosomlomo womkhandlu. Beziqinisiwe zokuphepha ngaphandle kwamahhovisi kamasipala kaNongoma la kade kubanjelwe khona umhlangano ohlehle osukwini la izolo ngenxa yezihibe ezibe khona kakhulukazi amalungu e-IFP abekade ebhekisha ngaphandle kanjalo namakhansela we-IFP nawe valile la bezoba khona umhlangano enqabela ukuthi lo mhlangano uzobanjwa. Namhlanje amakhansela e-IFP abangayona ingxenye yomhlangano ngoba ekhala ngokuthi awawunikezanga izimemo umnyango wakwaKhokha. Ubuholi ba-ANC kulesifunda buyichithile leyo mbiko. Izolo bakhala ngokuthi isimemo bebesigade kuSpeaker, namhlanje basho kunye. So basasho okuningi nje abafuna ukuphathwa bazokuthi kusafanele kuhlale kuphethe bona nje. So ke kodwa afanele bathi umkhandlu uhambile and imemo iphume kahle ikhishwa uKhokha and waze wangena umeya ezodeclare ukuthi bazowuchallenge. Wangena kuwo umkhandlu uformer mayor. So simfisela uformer mayor ukuthi ayompeshela kahle ekhaya, vele emdala manje bakithi ayompeshela ekhaya, qhubeka abantu abasha bawolidele wamkhandlu sibe nentuthuko la kwaNongoma. iNFP ongunobhala wayo uthi bakubonga kakhulu njengoba bezophapha bekade eqinile kulandela ukuthi osukwini la izolo bazizwe bengasaphephile. Njengeqembu leSnational Freedom Party sifuna ukusho ukuthi umhlangano namhlanje semthethweni ngenxa ukuthi owayizolo uhleliswe izimo ebedalwa yona IFP kakhulukazi amakhansela nabaholi be-IFP abayiphathiswe kwemdlwembe bengena phakathi kwi-chamber because havoc. Sibonile abanye babo begibela phezu kwamatafula babhodloza usiling babulala ama-light ngaphakathi kwi-chamber. Lokho kwenza ukuthi abezokuphepha basicela ukuthi umhlangano uhlehla ukuze bakwazi ukuthi bohlehla babuyele emuva bokwazi ukuthi bayilungiselele kabusha belethe namanye ama-members
siyabona namhlanje SAPS iphume ngobuningi bayo siyafisa ukuthi sibonge nje ungqongqoshe ubhekile ngoba sikhulumile kabanzi la izolo ebusuku asithembe ukuthi amaphoyisa azophuma siyabona kagcwele ngesicabanga ukuthi ke lokho kuzosiza ekutheni umkhandlu uhlale namhlanje bese kukhethwa umeya nosomlomo omusha nesicabanga ukuthi izolela kakhulu abantu bakwaNongoma bathole intuthuko abantu abasayitholi selukaphatha IFP la kwaNongoma. Kanti IFP eZululand isizoyisolo lodaba enkantolo njengoba igcina ingabanga ingxenye yawo umhlangano ogcina ubanjwa amakhansela eANC kanjalo nawe NFP. Ngenxa ukuthi lo mhlangano wanamhlanje awucomply nama standing rules ethu. Athi ama standing rules ethu uma ubize i-special council meeting fanele usibize sihlale within 48 hours. Now fanele ke kuphuma ama notices ahamba emakhanseleni kwenziwe konke okungama processes ashiwoyo okumema umhlangano. Lama notices azosho ukuthi umhlangano unini uzohlangana ngasikhathi sini uzohlangana kuphi. Konke lokho akuzange kwenzeke. Anginayo mini notice ebizongibizele emhlanganweni obunamhlanje. Noma ngabe ngitholile iyobe irregular ngoba ayu recognizeanga i-time frame eshiwo i-standing rule ama rules of order ethu. So ke lo mhlangano wadu namhlanje ke ube kumhlangano nje ongekho emthethweni. Thina ke njengamalungu e-IFP i-component yamalungu e-IFP kulo mkhandlu namhlanje asikwazanga ukuba ingxenye yomhlangano ongekho emthethweni. Asikwazanga ukuza kuwo, as we were not part of that meeting ngoba bungekho emthethweni. So ke ngileke ngayo kusho lokho kumnumzana uKhathidi ukuthi thina njenge-IFP ngeke sibe ingxenye yalo mhlangano ngoba awukho emthethweni, awusilandelanga imigomo nezimiso ezikhona kuma rules ethu ala emkhandlwini. Futhi kubhalwe kabi kuthiwa uyi-continuation umhlangano obukhona izolo, awukho umhlangano obuke wabakhona izolo. So ke sithi ke ngeke futhi sibe bound, ngeke asiwu-recognize umhlangano nanoma yini eyoqhamuka kulowo mhlangano, ziyinqumo noma yini asikwemukeli lokho. Therefore la kwaNongoma usomlomo wethu umntwana waSosuthu umntwana uBW Zulu umeya wala kwaNongoma kuseyilo okhuluma naye amakhansela onke nama office bearers akukho kushintshile. Sizoqhubeka kuzoba umsebenzi njengoba kujwayelekile. Inhlelo zethu sizoqhubeka nokugelezisa intuthuko emphakathini. Inhlelo kameya sizoqhubeka njengoba zakhiwe. Udaba nje bangikhuluma nayo nje lisenkantolo. Udaba lokuxambukela kaNgqongqoshe nodaba lokubizwa komhlangano ongekho emthethweni. Umasipala wakwaNongoma ubusukwele esandleni ze-NFP njengoba umeya omusha kube umshangane ndabandaba. Kutebokho Sibisi ngibikwa ngikaNongoma. Ake sithi khulu kuqhwishwi ngasezitolo sihlangabezana kanjani masibuya. Asinibingelele siphinde sinamukele mungabe usanda kusijoyina ubukele izindaba ze1KZNTV yamukela ke nazi ezihamba phambili. Umongameli uhloniphe Amasotsha akuleli. Abenkatha bazofaka amaqembu aphikisayo enkantolo. Kanti ke unyazi linike abasemgungundlovu ithemba. Kushintsha isimo sezulu ngenkathi ibandla lamaNazaretha asebuhleni ahambele ithempeli lenkosi unyazi lwezulu eMgungundlovu lapho kufike khona inkosi. Laba bathe lokhu kusho lukhulu ukubona ukuvakashelwa unyazi. Bathe bafikelwa ithemba njalo uma bezovakashelwa inkosi ngoba ke kusuke ke kuzolapheka abagulayo kuphele nobupha. Umholi ke weqembu le-DA kwaZulu Natal uFrancisco Rogers ube yingxenye yezihambeli kulomhlangano. Uthe likhuluke iqhaza elibanjwa abamabandla ezenkolo emphakathini. Bekumhlophe ithempela lonke inkosi yebandla lamaNazaretha asebuhleni unyazi lwezulu ehambele eMgungundlovu. Kanti umholi weqembu le-DA kwaZulu Natal uFrancois Rogers ube yingxenye yabebeyobingelela inkosi. Today I paid a visit to the Shembe Church where we had the privilege and the honor of meeting the Nkosi.
and we bought him some gifts for the church, which we believe will go a long way in assisting his church. We also came here with a simple message, one, to thank him for what he and his church does, and the elders in the church for the community, not just in KwaZulu-Natal, but in the rest of South Africa. We also spoke to him, I had the opportunity to speak to him about change and about the plight of the people in our province and in the country. And with the election in 2024, we asked for his blessings and his prayers as we move into an election, for a stable election, but more so for change in our country. AmaNazaretha athe lokhu kusho lukhulu kubona. Sibona sibaluleke kakhulu kodwa ke emlandweni wonke uShembe lomuzi ewakha kusuka kwabamkhulu wathi kuthiwa akazokwakha izisekelo zokuphakama kulo muzi la region yethu yaseningizimu yiwo nje onensimbi esifundeni sethu wodwa onensimbi ngoba kwasho babamkhulu amakhosi wonke ke akazaphele kulo muzi nenkosi uNyazi lwezulu yakwenza ke kwayinto ke official ukuthi minyaka yonke njengoba ngeke ngasho mayiqhamuka phezulu ngala ngenhla ayizodlula ngaphandle eMgungundlovu izongena isibona. uRogers uthe amabandla aneqhaza elikhulu is that our churches are the moral compass in society, and without that moral compass our country is destined for disaster. So it's vitally important that churches like the Shembe Church play a critical role in that moral compass. We just think of the crime in our communities. We think of abuse against our women and children. And this is where the church needs to stand up and take control of the situation where the current government has clearly failed our women and children. Kushintshe isimo sezulu esithubeni ngesikhathi sekuzongena uNyazi ethempelini. Njoba sekufika uNyazi kulelizwe lethu sinenkolelo enkulu ngengaveza ngathi isayini iqale uba bengakangeni la ekhaya kodwa esehla ngicathu bedilika ngale ngomgaqo omkhulu engaka 10 off ukuthezela isa N3 lashintsha izulu lakhombisa ukuthi khona indaba enkulu ezayo leke sesibonile masefika nani nibone benikhona ukuthi izulu belisha amahlahla bedilika phezulu umoya isimangaliso lacabaza lenza likhombisa ukuthi uNkulunkulu useseduze useyeza uba ungena samamukela nisibonile siguqa phambi kwakhe simamukele emzini wakhe laselizotha izulu ngoba usefikile phakathi komuzi ngakho nje besefikile abantu abalapha egcekeni bazophila abantu abahluphekile ububha bonke obukhona obaphethe uzophela njoba babona bedlula bethwele nje uthando lokuthi baya kuJehova bayozibika bayolanda ukuphila kwabo ukuphila ke ngakubala nhlangothi zonke ngoba abantu abanye abasebenzi kuyingxenye ukuthi umuntu mengasebenza azibone ngaphili kahle abanye bazoyithola imisebenzi nabathola abantu abafuna abantwana bazobathola abafuna imizi bazayithola abafuna imendo bazithola ngabala yonke into ekhona abafuna imoto bayazithola ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngise Idindeli eMgungundlovu. Uzogeqa Magula loyo obengusihlalo wekomiti lezingqalasizinda kumasipala eTheku nongumongameli ke weqembu abantu botho Congress uPhilani Mavundla ngodaba koluthinta icala elifakwe enkantolo enkulu yaseThekwini yiqembu leAction SA esithangamini ke nabazindaba salamaqembu amabili uMavundla udalula ukuthi ke ukholwa ukuthi ke inkantolo ingajabula ukuzo konke akwaziyo nakuvundulula malungana nalenkinga eholele echithekeni kwendle ezindaweni ke eziningi ngaphansi kwalo masipala. Njengoba seyishoshela izinsuku zokuba kungene enkantolo icala elivulela uMasipala eTheku kanye neminyango ehlukene kahulumeni esifundazweni nakuzwelonke iqembu leAction SA esifundazweni leyo obengusihlalo wekomiti lengqalasizinda uPhilani Mavundla usephumele obala ngokweseka leli qembu ukuveza ke amahlazo ngodaba longabi sesimeni kwengqalasizinda kulo masipala. Kuningi engiqonda kangcono emkhandlweni esikhathini esingangonyaka engibe usihlalo kuleso sikhundla. Ngakho ke sibe nemizwa ukuthi kufanele support Action SA ekuyeni kwa enkantolo sihambe senkantolo siyokuba ngabangani benkantolo ukuze sincedise ijudge Elizabeth Phethudaba ukuthi silibekele amaqiniso njengoba injalo lawa afihliwe angabekiwe obala. Lokho sikwenza ngenjongo yokuthi abantu bakithi ekugcineni kufanele ingqalasizinda bebe bakhelwe yona ukuze bakwazi ukuthi baphile impilo esesiyiphila esikhathini samanje. Asikwazi ukuphila ngo-2023
kube ngazithi sisaphila ngo-1600 akwazi kube njalo. Yileso ke izathu senza ukuthi ABC ibone kufanele ukuthi asikwazi ukuhlala nolwazi osinalo, asisondele sibikele inkantolo ukuthi nanka amaqiniso, sivimbe namanga angahle bekhona. Phakathi kwezinto ezibalekile evele esithangamini nabendaba salamaqembu ukuthi ke kusukela ngonyaka u2021 uMavundla waqala ke ukukhuluma udaba longabi esimeni kwengqalazinda nomonakalo ongadaleka kanti kunemali engu-1.5 billion wamarandi eyabolekwa ukubhekana nalenkinga. Uveze ukuthi kusukela kumengameli wakuleli kuze ke kuyoshaya ke kongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu nabanye banalo ulwazi ngeinkinga ezithinta lolu daba. Ukhumbule ukuthi noma ngangiyisekela likameya eThekwini kodwa konke okwakufanele kwenzakala kwakufanele kuxoxwe kuvunyelwane bese kuyaqhubeka kwenzakala. Kodwa into eningi ebezenzakala befike uyichaze ukuthi kufanele kwenzakaleni zizwakala ubona ukuthi abantu bayakuzo kodwa bekusala ukuthi nje kuphela ke awuzulalelwa ukuthi uthini. Ngakho ngichaza ukuthi akekho ebuholini kusuka kumongameli wezwe kuze kungqongqoshe kuze kuzofika kumeya kufike ebuholini obabukhona no premier okwakubaba uSihle Sekalala ongazi ngalolu daba. Bonke ngababikela ngoba ngangifuna ukuthi kungabi khona othi akazi ngoba lokho sokwenzeka namhlanje ukube ngangazange ngibabikele ngabe nami nginecala. Umnqango usike banethemba lokuthi inkantolo izokhipha isinqumo esifanele ngalolu daba njengoba kulindeleke ukuba lingene enkantolo ngeviki lizayo. So siyakholwa ukuthi ngomhla 27 ngomsombuluko inkantolo izokwazi ukuthi ikhiphe isinqumo sikaphambili ngoba ama department lanamanye national amanye awo asacela ukuthi axoxiswane siphume enkantolo sixoxisane eceleni. As Action SA asikuvumi lokho ngoba asikholwa ukuthi sikhona isidingo salokho nanokuthi badele kakhulu inkantolo ukuthi mabenika isikhathi sokufaka amaphepha bengawafaki ngesikhathi. Manje sebedlula amadata amaningi sebethi ngoba nakhe sekusonde icala inkantolo ilale yokucela icala sebethi basikhuma ixoxisane. Yingakho esithi cha thina sizokuvuma lokho sicela inkantolo ube yenquma ukuthi kuyenza phambili. Khona manjalo uMasipala ukhiphe istatement nalapho ke udalula ukuthi ithimba labameli liyalisebenza lolu daba kanti futhi basamile ekutheni akukho ongekho emthethweni okwenziwe umkhandlu. Eyindabeni zwa.KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Abafundi besikhungo semfundo ephakeme UKZN ophikweni oluseHoward eThekwini bakhala ngempatho engamukelekile abayithola kulesikhungo ekhombisa ke ukungabahleleli iminyaka yonke. Lokhu kuza njengoba ke yize sekufanele ngabe ke sekuqalile ukufunda abafundi ke bakumisile ngenxa ke yenqwaba yezinkinga ezibhekene nabafundi kwazise ke khona nabaphoqeleka ke ukuthi belale ezihlalweni ngenxa ke yokuswela indawo yokuhlala. Lokhu ke sekukhathaze abafundi kakhulu baze bakumisa ukufunda kulesikole. Sishubile isimo kubafundi eNyuvesi yaKwaZulu-Natal ophikweni lwaseHoward eThekwini njengoba inqwaba yabafundi isichithe izinsuku ingenazo indawo zokulala. Abafundi have been sleeping at SU of which like a hall eyala esi-user for ukubhala like ama-test and exams. Lokho like ekudalwe yini ukuthi inyuvesi iyanqaba ukuthi idedele imbed. Uma so ukhumbula ukuthi ithathe first years awu 2K and more kodwa imbed is under 700 for one office like vele abayitholayo ikhala ezokulala bancane compared to abangayitholi. Currently like inyuvesi ithi postgrad umuntu like loyo owenza yo honors masters currently awaka registered ngenxa like imali bathi spaces abo MRS bazophuca office like mabephuca this will mean bazofunda without indawo eyokuhlala while kufundwa physical office like even in that there's no sense. So really the university is trying to frustrate students in all fronts because like even currently they inside the classes ayaqhubeka njengamanje abafundi kufanele ngabe sebeqalile ukufunda kepha ke kanjalo ngenxa yengqinamba eziningi ezithinta ke ungabhaliseki nokunye okuningi abafundi bathi ke bakhathazekile ngokuphepha kwabo nokusalela ke emumva kwazise inyuvesi isiqalile ukufundisa abanye ngobuchwepheshe besimanje manje. Akukho right laphana because la silala khona silala etulweni like silala phansi silala ingubo zokulala nokudla like umuntu kade akucela ukudla kwespoon
and nokulala phana comfortable because inabantu besilisa even noma etoilet akukho right because like and amantwana amaningi like I think ama private space. Ekhaya nje vele asikho right financially, mina ngihlala nogogo vele ekhaya ngiswale othongathi. So imali engidingayo per usuku is close to 200. Manje nogogo akasakwazi ukuthi alokho ngisiza ngale mali. Nginokugibela ngithi mhlambe ngibe nethemba lokuthi ngizosizakala. Mangifika lana ngifike ngale ngakwenye indawo ngale besitshela ukuthi awuthini asilindeni kancane. Ngilinde ngoba phela ngisuke nginethemba ukuthi izinto zami zizolunga. Ukulinda kwami kube iyizeleze ngiphinde ngizolethwa ngala. Isimo esifanayo siyaqhubeka nase-DUT njengoba nakhona kumabheketwane. Njalo unyaka nonyaka sihlezi sibhekana nenkinga ezizodwa. Solo kunye saqala nje sihlezi sibhekana nenkinga ezizodwa. Inyuvesi yahlulwe ku-masteration system ye-registration. Njalo ngonyaka sibhekana nenkinga abafundi abangakhothiwe, njalo ngonyaka sibhekana nenkinga zabafundi abanga-allocatiwe. Abafundi abanga-registile ngesikhathi SRC grant njengamanje ayiprocessiwe ayikaqedi. University ekwazi ukuthi iprocess yaphuca SRC amandla ayikwazi ukuthi SRC ilungise zonke lezi inkinga lezo. So iyona into inkinga esibhekene nayo. No, ukuphepha kwabafundi ecampus singeze sithini. But okwamanje singasho ukuthi abafundi kumele bengakwazi ukuthi beze campus because okwamanje kusanama pending issues bengayilaleli statement se university simply because we understand ukuthi kunabafundi njengamanje abangekho abanye basemakhaya bakwazi ukuthi besizakale. So njengamanje into ezenzayo ecampus sebekuvele wafaka amaphoyisa and everything, so the safety of students is not guaranteed. So that's why we encourage students not to come to campus. Indaba enziwa KZNTV kube kuNtombi khona Mpubu ngiseThekwini. Ake siya ngasezitolo sihlangabeza futhi nakanjani masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele KZN ubukela indaba ze1KZNTV yamukela ke nazi ezihamba phambili. Umongameli uhloniphe Amasotsha akuleli. Abenkatha bazofaka amaqembu aphikisayo enkantolo. Kanti ke unyazi linike abasemgungundlovu ithemba. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.21 maliqhathaniswa ke nedola lasemelika liphinde libe u-22 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde ke libe u-19.41 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Kolite ke lona lingu $1,834.52 i-ounce kuthi uwela ke ongahluziwe ube u-$77.17 umphongolo. Ake siphinde sikubhekele isimo sezulu. KZN kungakade sikuphathele kona ke izindaba zanamhlanje sihlangabezana kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.